Sanibonani wengane zakwethu onibingelelayo yena uMathinto wacebisa ngaphansi kweGuluva TV. Kanti futhi ungasho ukuthi uGuluva bathi uphethe isibhamu kanti akaphethe lutho futhi aziyinqulubala. Lafana ngane zakwethu sekwenzeka inkinga bafethu. Yebo bafethu. Hayi sengiprove kahle angithandi nje ukusibona sithule. uShilisi usavela wabuyela esikoleni, uvele nje wathi ubuyela esikoleni. Kanti lapha uBM Ndlamlenze uvele wathi hayi cha anithandi ukusibona sithule kumaskandi. Savela wabuyela esikoleni lombhemu bafethu. Inhle into enziwe uShilisi esikhathini samanje ayisekho imisebenzi ngaphandle kwemfundo. Kodwa lapha bafethu hawu bese ngazithatha isinqumo sokuthi abuyele esikoleni. uShilisi ngicanga ukuthi mathatha amashumi nangaphezulu manje uma ngekho mane. Lento le yenziwe uShilisi bafethu. Kodwa phela yena uyenza ngaphansi kwezizathu ezithile. Kanti bokusuku lakho lokuqala ubona le channel, ngicela ukuthi subscribe. Usuku lakho lesibili ngicela ukuthi comment uphinde ushare futhi. Ngesenzo sika Shilisi laphana. Ngibonga kakhulu. Nginithandani.